Good. Angazi ukuthi yini khona manje, yazi noma i-afternoon noma i-day, but nje good yona leyo. Kanti ngiphumile kwenza ikhanda, kanti ngiyenzeni kangaka? Ngenze ama-wrong nge-edge nje, angazi ukuthi ngihlaliswa yini. Kuningi oku-wrong ngokula ikhanda. Hey, I hope you guys are okay. I come back and I'm here to say thank you so much for 99k followers, 99.5. So then send me back 100k. I'm sure. Ngijabulise nje. Ngindike nje 100k wami bese ngiyayithulela. Because kunini ngiyahluleka ukwenza ama-edges namhlanje, angazi kwenzakalani ngami. Angazi shame afuntombamanga, angazi. But-ke vele ekugcineni kumele ngabe ngiyaqaqa. Kahle kumele ngabe ngiyaqaqa. Angazi ukuthi ama-edges ngisewenzelani manje. Uyaphi? Enye indawo cabanga. Akukho la ngiyakhona nje bakithi. Anginamali vele. Ngoba ngithiwa ngimali, I'm sure kube ngiyazi ukuthi ngiyaphi. Thank you Lindo Kuhle. Manje anginayo ngisho imali leyo. So nje ngizohlala phansi ngikhokhe umoya. Or ngiyowenza amavidiyo erumini lamngani wami. Nabo izophuma kanjani? Kwanele sisi. Angazi mina, angazi ngento esibuyimisele ngani la. Yazi angazi guys, angazi mina ukuthi kuzophuma kanjani la. Isifo esincane kanje. Sekuba ngowami. Okay, asilungise mina. Angeke singibaningi kangaka ngihluleke lapho live. Shuthi ngizonda mina. Akushuthi ngizonda mina impela. Anifuni ukungifollowa, anifuni ukungilayikela, anifuni lutho nje. Shuthi anifuni mina. Nayo ijele yami. It's been a while ngempela futhi, but I've been around. Ngiloko ngikhona nje. Ngiloko ngikhona but ngiyavilapha. Hayi ngiyavilapha yebo. Lento yokuba live sengiqala ukuyivina phela angazi ukuthi kwenza ngini ngami. Okay, not bad at all. Mangiqeda ukwenza amavidiyo le-style nje silahla phansi ngoba ngiyazi ukuthi ngizophathwa ikhanda usuku lonke. Ungathiwa ngicabanga ukuthi ngizoba gorgeous usuku lonke. Silahla nje phansi ngibone ukuthi ngibisa ngalo. Bese ngeke ngiqaphe sekwilanga lokuqeda ama-exams shame. Anginayo phela mina imali yokudlala. Okay, kumele kuphumele iyi-1 la. Wele mazi kanti njani nje? Yo. Ayisana ndiphi kanti apha?
But it's fine because ngizoyivala vele ama-edges zizowavala ngalokho. Hayi ngoba namhlanje shame ngisabathe ngiyazazi. Hayi guys, aniyindawo I'm sure ngiyoshuta or ngiyokwenza ama-video ngidle bese ngiyalala. Ngoba phela vele yiyo ngempilo engiyiphilayo leyo. Hawu bantu nangimafikizolo. Yabona-ke or ama-edges ami angapha awafani nalawa angale. Kodwa into engalungiseka leyo. Okay, ngeke zilungiseka. Futhi ngeke zilungiseka. Uthini mafikizolo? Angazi uya-comment, angithi ngibona i-comment lapho. Angimazi kodwa ukuthi ungani ngale naliphi le comment engayo la. You know the story. Sakavara for like emuva angakaqedi. I'm gonna show you the back mangiqeda. Yes, Sakava for like 5 minutes la. And get to the silky bag. Thank you for the roses. Ocean. No, I'm co-host. Yeah, well, no roses. Okay, Nina, when you're gifting. This is no. And this is Mom Joel. My fighter all day, every day. Mina inkinga eyiningi but ayikho inkinga ehlula le engizoyenza manje. Ngiyastrugglisha guys. Ngiyamashiya ngiyastrugglisha shana ngqondo. Xa ngileke live one sengiyangicela manje. Ngicela sengintshela. Yabona. Yabo kubantu abantu okay sengiyakhuluma kakhulu. Ngiyakhuluma bonami. Hey. Ngithengaphi? Utholakala ePretoria North kuphela cabanga. Nami nje mangimfuna ngiyagibela. Shonile. Ngihleli nenkosi mbuyazi lana. Angazi ukuthi uba lo. Cabanga ke. Njengoba uzongixabanisa nje nami angimazi cabanga. Imani guys, ulive mawurepost kwenzakalani? Because ngiyabona kuthiwa abantu ba-repost live but angi-understand ba-reposta kuphi. Uyaphi mawurepost? Uya ku-story? Uyaphi? Ngiqale ngishiye i-room. Ngiqale ngishiye i-room. Ngiqale ngishiya i-room. Heke, shuthi angeke azafane futhi njengezolo. Shuthi ngithi uma yinaka mase ukuyithela inankinga. There's no problem. Because vele nginelikithe ePretoria North. Kahle ngisuke ngiyekithi bese ngiyakhumbula ukuthi hayi mama khona lo shuni la. Ngingenawo. Ngiyisibali. Xa ngilekho live on guys. Xa ngilekho live. Arayikelani vele sengiyaqeda. Uphi lo bese ufuna ukubona ngemuva ukuthi kwenziwani. But honestly the back is not my problem. I don't want to lie to anyone, not even myself. Into eyenzayo ngemuva hayi inkinga yami. Angiboni phela ngemuva. Nginawo amehlo esiphundo mina. Amashiya awafani. Again, but it's fine. As long as you control it.
kubuhlungu futhi ngaphinde yithule ngathi ngizoqhaqhela. So bengifuna ukwayeka kanje ne bese ngifaka ama-specs ami akusuke kusweka kodwa ngiyomela bese ngifaka ama-specs but okay vele mina ngizokwenza kanje but if ufuna isitayela esiphelele kahle Manele focus ngenza njani lo uyangimuva nje uzokhonekta la uzokhonekta la angenze ngiqinise into mina angifuni ukuphathwa yikhanda bese kuthi lona-ke yena naye uzo-cross over uzokhonekta ngapha siphelile-ke isitayela bese kunjalo bakithi emuva angiboni guys and anginandaba ukuthi kunani but kahle uma siphelele sikanje yeah sikanje obviously ngemuva ama-braids akho but because now ngiphethwe ikhanda angeke ngize ngiyenze lento mina engifasile usebenzisa lo guys tholakala ePretoria North. That's the problem. If ubutholakala eJoseph somewhere I'm sure kube seniyayithola but manje inkinga yami ukuthi utholakala ePretoria North kuphela and trust me uyasebenza the whole fucking day ama-edges akhe ahlala usuku lonke futhi usuku lonke ngisho nganethwa imvula cabanga okay futhi ngizoyiyeka-ke le nto ngoba ngayiqhapha izomosheka yonke into engiyenzile angeke ngikhone kodwa okay sekudla ngizoyani ekhaya after my exams vele sengizobhala manje ngene ice cream lapha yindawo angazi nami ayaboneka ahleli impethu yazi ngifisa ngabe ngiyakhona ukuthi angazi ngifisa ngabe ngiyakhona ukuthi sitholakala everywhere manje indawo etholakala kuyona yodwa because nami ngiyangazama ukusibheka iJozi and trust me ngaphuma ngikhathele because angisitholanga ngeke isiphongo sami sihlale singacobezeli bandla ngamane ngishone hayi nazonke ngikwazi ukungibona mina kwanele sisi qedile shuthi badayini-ke phela I'm done. Bengizokwenza lokhu vele ngathi ngingihlalisa so ekusolo ngakwazi ukufakela imali engithenile bese
Okay, asikhulume ku-inbox, but inkinga yami ukuthi ekhaya ngize ngiye mengiqeda ukubhala, and that's around i-20 something zakaNovemba. Ngikwazi ukuzithenga uma ngiye kithi kuphela. But singakhuluma ku-inbox, I'm sure ukhona umuntu bakhona abantu abangale abahlala ePretoria ngicela ukuthi bangithenele bese basifaka kaphepha because bahlala eduze. So xhumana ku-inbox, yeah, ngizolenza iplani. Hi sana, I'm out. I am done. Thank you for joining my live. I'm gonna see you guys next week. Same time, same place, ngiyadlala. Shame. Mara ya vele zimbona. Next week. I think I'm going to bala. Ikhona into wrong engiyenza manje iyangihonza. Yes. Ngisanda ukufika. Sorry mfethu. Okay, ngizihamba ngo-half past. Sovala ngo-half past. Yeah, asingena into eziningi. Ngisahlezi nani because ngilambile. No, ayikho singilambile. Okay, guys. Ya fela, aungenza uthene zonke izinto renga. I am so damn hungry. Guys, I need to eat. Lunch. McDonald's. I need to get a McDonald's. Ngenza umuntu. Sizole bengihlupha umuntu lena angilethele ice cream. Oh my, isikhathi sami sihlezile sivule. Ifrizile though. Yes, it's frozen. Too much. Yabo ngicela ukuthi angilethele ice cream zolo and wengilethele ebusuku ngo-3. But manje ifrizile. Le fridge like ayashisa yazo. Iyabanda I mean. Ngilambile. Hey guys, ngilambile. Angithengile ukudla. Ningithusa yazi nje ningisurprise. Ivanilla kuphela idlekayo and angifuni khona icaramel ngaphansi. That's fine. Usukhona. Shothi welcome yethu. Awufike kabi sengizohamba. Ngizisabulana ukuthi ungaphasa. Ngiyahamba. Ngikwenza content ngibuye ngizopostela nina. Abanga nje. Mami uyahlafuna na. Ngicela ngihlukene nomuntu ngenxa yakho. Ebo. Sho. Why nahlukaniswa yini? Nahlukanelani navuma nami ukuhlukana ali-week. Okay, ngizama. Ngaphi njani? Ushoni SA. Mina ngiyathanda yazo. Yeah. Mina ngiyathanda. Ngiyabonga guys. Indlela engilayikhela ngayo. One day ngizotrend. One day ngizotrend. Ngiyabonga futhi. Afethu. Ubani?
Siya. Yeah. Ngiyeza. Ulele. Waza. Ngena. Sorry. Yeah, I might. Okay, so. Enjoy. Okay, enjoy. Yeah, I might. Thank you, Max. My phone is That's a deep. So, yeah, but I thought we keep it the wings because I knew it. But you can send me the details and it's money keeper. I will take the one that belongs to me and bring the one in. Sorry, I was unbelievable. I understand. Innocent. Here. Yo. Manje bangibuza ukuthi ngisitayele kanjani ding tutorial ngeke ngizala ngeke. Mara ku easy shem. Just that ufike late sifike sengiqedile ngisitayele khona. Umsebenzi omningi. Okay, umsebenzi omningi ngiyadlala. Mara mhlawumbe ngayenza tutorial mara ku easy guy. Ngiphonda u2 basamabhange. Engeke uyazi ukuthi ngazobayibiza lento ekhipha amanye ama-breaks kuqala bese ngiphonda u2 uthathe lama break Ngoba yazi nangemtholile yazi uthenga uzokhipha inkinga imishini yokudeposita ayikho. That's the problem. Ufuna ukuthi ayikhiphe kule deposit. Imali bathi imishini yokudeposita ayikho ngeke ayikhiphe ngoba uyoyideposita kanjani because ayikho vele imishini yokudeposita. Lela account. Lapha kakhona. angisabakhipha ngisabaposta ngisablokhana sengirelaxe kakhulu. So I can bring the cash. Ngiyabonga ngibonga. Okay, let me go. Yeah, take that number yami mfowini lapho. Okay, she's your communicator. Okay. Sengizama ukuqoqa ngihleli phansi. Ubuhle thina ukuthi thank you. Ijele. Nayi. Yini lento le CS charm. Charm shadow. Angazi charm shadow shoot. But itholakala ePretoria North. Phela. Yeah, iningi labantu ayikhona ukuthola wherever la kukhona. Angazi ukuthi kuzomela kwenziwe njani. No, ePretoria North, straight like ePretoria North. Angazi yazi ukuthi ngisho kanjani, but yeah, ePretoria in North Park actually. Kune park, kune
mall lapha ekuthiwa i-North Park Mall, and then eceleni kwayo kune-Shoprite. Angikwazi ukuchaza ngaze uduke cabanga, but sePretoria North Park. Ngikwazi ukuthi Diamond Walk mina ngiyothini. Ngiyabonga nesithini. Hayi bethi ngizoma uqede-ke kulabo ice cream njalo. Ngiyathatha manje ngibone engathi ukuthathile kanokepisi. Eish. Ngabuza. Yeke leyo ndaba. Ngiyeke cabanga. Ngadlala yini na? Ngusisi wakho. Sekhaya. Ice cream ayihlafuna kodwa ngoba phela ngikhanda bemtshelo wakhe. Ngihlafuna mina. Msenya kasana. Iface innocent ifana nomnikazi wayo. Yo, mina ngitshela uchallenge ice cream futhi and angafuni. Uthengile kasa. Kacanisela ice cream. Anzela ice cream. Mina yo siyami. Ngeke ngabe ngihlale ngisho ivideo. Thank you baby. Since ngakhoke isivele. Angazi vele mina. But thank you so much. Hayi ngempela ngiyawuvala. Angisha ngiwuvala. Angina chance la. Uyangiyela. Yazi uyangihambela. Ngithathu uthona. Awuba vele bethu. How do you supply? No, angifuna ngisho lutho, ngifuna nje ungitshela ukuthi igama lakho libizwa kanjani. Phela Bujas. Hayi. Ngiyawuqeda kakhulu bese ngizoyidiscipline ngidlo half. Bese busuku ngipinde ngidlala half. Hey, awusivuleni. Umuntu ongavale ngaphakathi lomnyango. Hayi. Angifuna ukuba izinto zase-high school. Umfana lo ngintombazane. Uma uyintombazane ungayibuki izinto zase-high school ngiyazona ngoba intombazane engifunda nayo high school. Umfana. Okay, nabafana bebengidina but I hope ungangidini wena. Because ukuthi bengidini into ezobhulokha yona. Saluso uyiveza. Why uma yona? They were bullies. Bebenza ibullying ibuya ngathi into normal nje. Ibuya ngathi into engasinkinga. Hi X. Hi Landy. How was our supply? Ibuya ngokuthi ubani. Angibuya ukuthi ngenzeni. I want especially if we want to from high school. Bayabalwa phethe abantu abase-high school engisazwana nabo manje. Because ngase ngigebhela ukuqeda ngiphume kule toxic environment.
sifunda sodwa singamantombazane. There was a lot of competition laphayana. Abanye bayacwasana, abanye bayazondana, abanye bayashayana, bashayanela abafana. Hey, ngakho into engihlekisa ngesasikole mina. It was ishaphu ka-vibe shame. Hi Thiba. Ngifunde right. Helen. And ngiyithanda competition. Mina ngifuna umuntu abeke lento ayiyo bakithi. Mazi ngizocompete. Kahle kunalo, ngithanda ngibe kahle nalo. Why? And ngithanda umphathisa intombazane ukuthi ngeke nkathi sip sathanda lezinye ikolani ethi so bona ukuthi bani uzoshelwa kakhulu phakathi kwakho lo hey ayingayiphili ngevade high school. All right, I'm gonna see you around. Ulethe cabanga ulethe ngesibukele wena nje udla mangicela udla ice cream yami ngiyovala live. Not to dress Barcelona today. Angifuni ngisho ukukhuluma cabanga. Angifuni ukukhuluma. Angifuni ngisho ukuyibuka leyo game leyo. Ngithubile. Ngithubile. Ngiyazi sakudlala mina. But ngithubile. Unamaqinati. Komza ukuthi Madrid ezethu. And ngoba lokho idlala lokho ngidlalela inja nje. Yini lo? Support Anton Madrid. Ngizabona Madrid nje mina. Ngizaba ngesathethe. La mina ngiyamali ayikahle. Sana. Timestam. Mina bangidla ice cream. Ngisasaphi nestam? Ithengaphi nami ngizoyithenga be? Ngithenga nestam Clicks. Libande. Yo. Nginganentsini mina uba live ngabe ngihleka. Uyahlanya phela wena. Phela uzothuma abantu futhi. Akabathi wala endlini uhlala ngapha kwengqondo yakho. Uhlupha. Samkelo ngeke boys. Okay. 34. I'm signing out. Bye-bye guys. Ngiyabonga ukuthi nijoyine kwami. I'm gonna come back baby. Kusasa Monday. Okay. Kusasa Monday. Asingizobona. If ngine styling ngifuna ukusenza and then ngifuna ukuthi nisibone, I'm gonna go live into my hair. But sinamhlanje sinje. Angina izimhono. Namhlanje sinje. And then kusasa I don't think ngizobona style kind of it's not necessary. It's just Monday. Away after game ngeke phela kuzoya nge-lighting. Anginani light. Ngiyathoba ngine-lighting egreen. Then ngizokule because angithanda ukwenza i-live ngifike ngathi ngi-live nge-laptop. But ngizobona if la ngizobe ngikhona kuzobe kune-lighting egreen. Ngizoba live after game. But manje ngiyahamba. Awumancane wena ufuna imuvi kasayena ukuthi kusayena wenza iminyaka yona. Awamanje-ke ngihamba ngiyothatha ama-videos endlini kaMthangane.
esibukela siyangena. And then maybe ngizoposta later or tomorrow. But ngilindele nje something for me, maybe a video, pictures, I don't know. Bye guys.